Ngazawethu sanibonani, uSibusiso lokhulumayo ngawasithola isibongo. Ngilapha emkhanya kude ngaphansi kwenkosi uMdletshe kwahlabisa esigodini sasembanzakazi kwaqubukana ngokomhlathi. Bafowethu indima masikandi siyihlelo umshophi ngokulahlekelwa insizwa bisebenza eqenjini libizwa ngozungezwayo elidabuka phansi eBabanango. Kanti-ke kuleli qembu umshophi ofana nalo usuyayiphinda ngoba ngo-2020 kwenzekile isigameko esifanayo. Enye insizwa futhi okwaButhelezi khona eBabanango okuyiyona ebelede iqembu lozungezwayo yalimala nayo ngayo ingozi yokudutshulwa kuso futhi isigameko endaweni eyodwa yaseJamestown khona la eGoli, njengoba kulimalele esilimalile manje ogama layo uShiliso kaButhelezi. Kubi-ke bafowethu isibhamu sidla lubi ey'nsizweni ey'sencane eziyithembe lemizi yobaba. Ngiyacela-ke ngane zakwethu uma uthi uyaqala ukungena kulo mbukiso wethu ucofe u-subscribe ukuze uzokwazi ukuthola indaba ecishe y'fuze lezi zikamaskandi. Siyabonga. Sasilokhu sithandana, ngangingazi siyohlukana, ngangizitshela ukuthi siyathembana, kanti sidlala umacashelana, kulolu thanda kusekuzwana, sesiphilela khona ukwethukana. Sasilokhu sithandana, sasilokhu sithandana, ngangingazi siyohlukana, ngangizitshela ukuthi siyathembana, kanti sidlala umacashelana, kulolu thanda kusekuzwana, sesiphilela khona ukwethukana. Sasinyana ngoba singabafana nje abaqala leli qembu bebathathu. Siqala sinomfowethu naye owalimala ngendlela efanayo noThulisi okwakuwusibuko kaThulisi mangelamana naye mina. Bese kuba uye umfowethu uThulisi kanjalo nami shuthi saqala leli qembu cishe nje ngesikhathi samademo la ngo-2012 saqala ukwenza i-album yethu ngo-2017 eyayithi True Love. I-album yakhona yayihloko sithi True Love, yayinengoma eyayithi Ababoshe ebidlala nje emsakazweni Ukhozi. Sabuya ngo-2020 kwashona umfowethu uSibuko owawuyena owayelida i-album yethu eyayithi Game for Two yango-2019. So kwathi ngo-2020-ke umfowethu wasweleka yena, saqhubeka-ke thina noThulisi sasala sabamba iqembu. Kwathi ngo-2021 senza i-album eyayithi Traffic, yayinengoma eyayithi Masha Amantombazane, eyayidlala nayo kakhulu Ukhozi eyayiphithisa nje elandela nengoma eyayithi Traffic. Then bese kuthi kule album eyayithi Game for Two kunengoma lapha eyayithi Game for Two neyayiphithisa kakhulu Ukhozi nenye eyayithi Turning Point. Lezo ngoma izingoma ezayilethwa yimina nazo lezo kule album eyayikade ilethwa umfowethu yonke, kodwa kunengoma ezaziwu-2 eyayithi Turning Point neyayithi Game for Two. Izona ngoma ebeyilethwa yimina kuleyo album. Sasikade siyenze nomfowethu owadlula yena ngo-2020. So saqhubeka-ke mfowethu sayibamba, kwathi ngo-2023 senza i-album eyayithi Sorry Ngeke, kuyona esigcine ngayo-ke ukurelease i-album. So njengamanje bese-album esestudio njengamanje ebesithi sizoyikhipha nje kungekudala, kodwa sengibona ukuthi ngizoyihoxisa ukuze kube ukuthi-ke nami ngizama ukuthi ngizithole ukuthi ngubani, ngizama ukuphola nasenhliziyweni. So leyo album ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngizoze ngirelease nje mase ngibona sengi-right. Ubhuti omdala, Yebo. iqembu liqala benibathathu. Njengamanje usele wedwa. Umfowethu oqala naye wadlula ngesibhamu. Umfowethu wesibili naye futhi isibhamu. Mhlawumbe ngemanga lapho. Futhi kunjalo umfowethu naye walimala ngesibhamu khona futhi eJamestown la ahlala khona eDelville, naye umfowethu naye ulimale ngaso isibhamu nje. Kuthi akube yinto efanayo. Umfowethu naye walimala kwakuLesihlanu, kodwa yena walimala ekuseni ngey'khathi zabo-9-10. Kwathi umfowethu yena walimala naye ngoLesihlanu ngey'khathi zabo-9 kuyoshaya u-10 ebusuku. ngoLesihlanu lo lesisuka kulo nje 31 zakaJanuwari.
So le nto mfowethu ithanda ukungiphatha kabi, noma-ke ngingeke ngiqinisekise ukuthi le nto into ethinta iqembu. Ngibuka ngeso lokuthi mhlawumbe ziyinkinga nje zemndeni ngokwehlukahlukana kwethu, njengoba besiyiqembu nje, besiyimindeni emibili. Ngicabanga ukuthi umfowethu naye uhlasele zinkinga zakubo, naye umfowethu naye waba ney'nkinga zasekhaya. So